ayikho nencane into yonakele ingane zakwethu. Akukho konakele ingane zakwethu. Usani futhi ukuvumela abantu banizondisa abantu nawe futhi nawe nje umuntu uyamzonda nje. Iphutha elenzeka kuba mncamalala asingaliphindi kwabanye abantu. Iphutha elenzeka kwamncamalala asingaliphindi kwabanye abantu. Bamncamalala phela wazondwa kwamncamalala. Kwathiwa unemizi koDubai, kwathiwa uZuma ucorruption liyawa izwe liyenzani izwe kushuba kumncamalala. Ekugcineni bafowethu yonke into leyana eyamanga. Alingashayiki iphutha bafowethu elenza kuba kumncamalala siphinde futhi nathi sifuna ukulenza kwabanye abantu. Ayikho into la emkhontweni bafowethu eronge yenzakalile. Sinye isihlale emkhontweni esipermanent. Sinye sibaba Ncamalala. Wonke umuntu ongaphakathi uyingane la ngaphakathi ethunywayo nje. Yokuthi ayenze 1 yenze 2 suka lapho iya lapha manje suka lapho manje lapha. Nangomhla 17 June. Khona baye eParliament. Asibazi obani. Asibazi noma ngakubo lo eParliament ubo convener ngakubo noma kube asazi. Abanye babo mhlawumbe nje bebeyithize lapha ya lapha ama province abo. Lenyanga le baye eParliament. Ngobani bayathunywa. Lo task yakhe le umuntu ayenzayo. Uma sekuthiwa akahamba eParliament ukhona futhi omuzi uphinde futhi ayivale futhi. Uyabona kuqhubeke phambili ngoba siyasebenza emkhontweni akaze kube lula. Emkhontweni akaze kube easy emkhontweni. Emkhontweni lokwaqa bathi inhlo ushintshwa abantu emkhontweni. Uma uzazi ukuthi umkhonto wesizwe elingishoyo uzoyivuma futhi uyazi ukuthi injalo nje. La emkhontweni nje silokwathi inhlo kushintshwa mihla namalanga. Ula namhlanje umuntu eyinto ethize kusasa angasesiyona sekukhona umuntu. Into ekhona emkhontweni le